Siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Namuhla ngithe angizokhuluma ngobubi balento okuthiwa ikhamandela kanye nalento okuthiwa amajaji or ijaji lokuhlola. Into-ke eye igcwatshwe leyana futhi-ke kusetshenziswe iy'nhlobonhlobo. Ngicela ungakhulumi ngobuhle bayo ngoba abantu abaningi bahlezi bekhuluma ngakho ukuze sishintshe i-topic ukuze abantu sibaxwayise ubungozi bayo. Omunye umuntu uzoyibuza-ke ukuthi ngabe yini ijaji noma amajaji noma amakhamandela. Cha, izinto ey'khandwayo leziyana zokuthi umuntu ehlole noma ebone iy'nkinga zabantu. Laphana kuye kube ney'lwane ey'ningi ey'xutshwayo ney'setshenziswayo njengani nje kodwa angizeli ukuzochaza ukuthi likhandwa kanjani. Njengawo ikhala lenja yephoyisa, nalo iphoyisa elaziwayo ukuthi lalibukhali ekulokhungeni ekubopheni iy'gebengu, bayalicinga ithuna lalo. Cela ungachazi deep, befuna ukuyolivusa ethuneni. Njengazo iy'lwane ey'bamba into zingayidedeli ukuze nawe uma uyibamba inkinga yomuntu ingakudukeli emqondweni wakho. Njengazo izilwane ezizwa ngomoya into ele kude njengayo iy'nqenje like ubuchopho balo bayabusebenzisa igayo lezi zinto zixutshwe. Umkhulu umbone njalo ehlale ephuza i-coke. Angithi uyayazi-ke i-coke uma ngabe uyithele iyaphakama, nawo umkhulu uma eyiphuza iphakame leyanto. Kuyenzeka-ke kusetshenziswe ney'lwane namafutha azo iy'lwane. Enye into abantu ekufuneka beyinake ngejaji ububi balo wena uliqhathanisa nekhamandela. Ijaji alikwazi noma amajaji awakwazi uku-operate-a kahle uma kuwuwena wedwa onalo lapha endaweni. Kufuneka sengathi kungaba khona abanye abantu abanawo noma abawasebenzisayo. Yikho nje uthola umuntu ifaka lento nasemndenini wakho, uthole sebekuwuhide abantu abenza lento yokuhlola noma abenza lento edidisa engathi nabo bangenwa yidlozi. Yingoba ufuna kube khona abantu abakhona ukuze lento i-operate kahle phela ilekelelane. Njengoba wazi-ke nje ukuthi uma ngabe umuntu ethathelwa isinqumo ijaji, akuvamisile ukuthi kube ijaji elilodwa, kuba namajaji amaningi athatha leso sinqumo. Angazi noma uyangithola yini, ngicansi kuyezwakala. Futhi-ke umuntu obuye namathwasa onaleya nto akahluphi. Uyayigaya nje ifake kuwumbhemiso lo ebhemisa amathwasa. Leyo nto-ke ibe isilibulala-ke ithwasa uma ngabe seliyokwenza umsebenzi ngoba ihamba iphuphe. Uthole ukuthi lo muntu ubengenwe yidlozi ngampela ngoba lona vese lalivese lingekho ulayilayi. Bese-ke gaxela lo muntu obefike ngedlozi langempela. Yikho-ke sizothola umuntu wahamba wayothwasa ngokweqiniso, kodwa uthole ukuthi usehamba uyaphupha. Kanti umuntu othwase ngokweqiniso akaphuphi nje kuze kufike awurithaye edlozini, kuze kufike isikhathi sakhe sokuthi eyidlulele emhlabeni. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu oyisebenzisayo kuyenzeka-ke uma usebenzisa lento kuvuswe isipokwi noma kuvuswe umuntu ethuneni lapha alele khona esebenzele wena. Into evuswayo-ke funa uyazi-ke ukuthi laphana ebunyangeni noma egangeni noma ekuthakatheni kuyenzeka into ibulawe iphila mase iyavuswa kabusha isebenza ngoba kuvese nje kuvuswe into ngoba nakhi le engisho ukuthi ufuna ube aware kuleyo situation. Leya nto-ke into ehlupha ngayo iyafukuzisana, awukwazi ukuyilawula empilweni yakho, iyona ekulawulayo ngoba yiyo phela esuke isikutshela ukuthi wenze njani. Njengoba uboneke nje abanye omkhulu, ngiyakuzwa abantu bethi omkhulu, abanye omkhulu besebenza ubusuku nemini beze bedatshukelwa abazalwane bethi hawu kade sinaye nje Nkosi yami ebusuku kodwa futhi usekhona emini. Naye ebalise ethi ena eyi bazalwane ayikho into engizoyenza, ngenza umsebenzi kaNkulunkulu, akuphumula ngenza into angithumile yona uNkulunkulu. Kanti uyazi ukuthi yena ufeza iy'nhloso zakhe. Enye into ebuhlungu-ke ngale nto, lezi iy'lwane ey'faka kuwe ziyahamba ihambe i-expire iphelelwe isikhathi, zivuke ngenye indlela, hhayi lezi ay'cushe ukuthi yivuke ngayo zikwenzele lo msebenzi. Uma yivuka kuwe-ke nawe obviously uzophila le mpilo-ke ekade ziyiphila-ke. Awucabange-ke inja iphila kanjani, awucabange-ke inqeke iphila kanjani ngoba lidla nje izinto ey'bolile. Uthole ukuthi nawe awusayithandi lento okanye mhlambe isiphuphile nawe usuphuphile. Lapho ephupha khona-ke lento-ke uhamba yonke into kade unayo nawe uphenduke umphuphe.
uphinde uphenduke isitha kubantu okade usondelene nabo, uxabane nabo bebe izitha zakho. Nomakoti ehambe okanye uma engahambi uthole ukuthi useyidliwela nje unomuba. Kodwa-ke ngesiphike ukuthi lento iyacebisana impela khona, kodwa uma isihambile kuba buhlungu kakhulu ngoba uphenduka into edabukisayo nje, kuze kukhulunywe nangawe ukuthi uyamkhumbula nisekude. Mase kuyabonakala ukuthi khona into oyenzile. Phela ngeke sikuphike leya nto ukuthi isithwalo, vese iyisithwalo. Isithwalo-ke sihambe kube nesikhathi lapho kufika khona ukuthi siphuphe. Abanye sibabongela ukuthi uma benze lezi zinto zey'thwalo, ngelinye ilanga ngichazele i-topic eney'thwalo ukuthi angiyithandi kakhulu ukukhuluma ngento engingayifuni futhi engahambisani nayo, kodwa one day ngoke ngichazele. Abantu bayathanda-ke ukuthi into engcono ukuthi usheshe ushone isithwalo singakaphuphi, ukuthi kusala abantu abasalayo kube yibona abasenkingeni. Leya nto i-advice yami ithi into ongafanele uyithathe, kodwa uma ubona ukuthi usuzame konke empilweni, wenza yonke into, hhayi, awusancenge lutho futhi usungaba, I mean, ungathi nje ungaba i-sacrifice for umndeni wakho, usungafa ufele umndeni wakho. Kulungile-ke leyo nto, vese ifuna umuntu o-selfish oy'cabangela yena yedwa. Isuke ingasenendaba ngoba usuke uswazi ukuthi wena hhayi noma kungenzakalani. Siyabonga. Ningakhohlwa-ke uku-subscribe-a, ni-share-e, ni-like, ni-comment. Singakhohlwa-ke ukuthi i-channel isiney'nyanga eziwu-12, kusho ukuthi isinonyaka ikhona. Saqala ukuphosta ngomhlaka 7 Agasti, which means ngithi happy birthday to Kamavi TV with Prince Bheki Mndenikazi. Siyabonga. Angazi-ke ukuthi uhlelo lumi kanjani kwabahlelayo. Let's hope mhlambe sisazona.